Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka kwale eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli uthi usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kwivideo yethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngomkhokha, ngikhulume ngama-teaser awo umkhokha, ngiphinde futhi ngikhulume ukuthi ke ubani ozoba umkhululi omusha. Sibonile ke babukeli ukuthi ke umlungisi wadlula emhlabeni and ifamily yakhe yasiyamfihla and ke phela siyazi ukuthi ngoba umlungisi edlulile njengoba de umkhululi ukuthi kufuneka umkhululi omusha. Ngeke ngakhuluma ngama-teaser ngaveza ukuthi ke ifamily yaMthembu izogqoka uSphamandla as umkhululi omusha. Kodwa akuzothi makhamba isikhathi bazoshaya ibhomu lokuthi hayibo kune will eshiyo yena ke umlungisi. So before ngewindaba ithinta umkhululi omusha mbukeli, ngifuna ukudlula lapha kuma-teaser mbukeli baveza ukuthi ke uDifa benaye kuMaMzobe banengane engaziwa, ingane yomfana, ingane ke bayithola ngenkathi ke besaqala ukuthandana. Ingane ngempela de beyifihlile le indaba ebeyaziwa yibo boy 2. Igama ke lengane undoda and ke kuvela ukuthi ke lengane izofika lapha kwaGumede njengoba ke phela kuqeda kudlula umlungisi. Ngiyathemba ukuthi uyayibona le video lapho escreenini. Uyena ke lo undoda lo dansa noGabsile lona ke ozosusa ukushisa. Njengoba bese ngishilo ke mbukeli before ukuthi ke umlungisi ushiye iwill, impela kunjalo ke ngokwama-teaser ke mbukeli kuvela ukuthi ke umlungisi ke lapha kwiwill wenze uMaMzobe as umkhululi omusha. Kuvela ukuthi ke kusazoba rough, uMaMzobe kuzoba uyena umkhululi omusha and kuvela ukuthi ke uMaMzobe uzofuna ukuxosha ifamily kaMthembu lapha emzini and uzofuna futhi ukukhipha ke lamadoda lapha esontweni and kuvela ukuthi ke uzofaka abantu besifazane esontweni kuzoba yibona bazophatha and kuvela ukuthi ke uzofuna ukuthi indodana yakhe lena entsha undoda ingene unokubonga umfazi wendodana yakhe lesidlulile emhlabeni umlungisi. So imi kanjalo ke mbukeli indaba ke ithinta umkhululi omusha and ke futhi indaba ithinta indodana yakhe uMaMzobe naye ke uDifa, indodana esingayazana ukuthi ivumbukaphi besingayazi kodwa ke impela kuvela ukuthi ke banendodana. So sengivala ke mbukeli ungakhomenta ungitshela ukuthi ucabangani ngokuthi ke uMaMzobe uzoba umkhululi omusha and ke futhi uMaMzobe uzoba nendodana entsha ezofika nayo ke exajelwa ikhanda cause ngama-teaser baveza into eziningi le ndodana esazozenza. Njalo ke mbukeli cethu ungakhohlwa ke ukuthi ulike le video and usubscribe. Ayingithi ke nje danke ngiyazibongela.